Alright, so kule video soriyetha kuyona so besibuka ama-7 best moment of Skeleton and Nana. And wena uma ufuna ama-best moments empilweni yakho, you know what to do, need to hit the like and subscribe button right now. Alright, here we go. Ngenzela ama-copyright bafethu. Pressed out. Pressed out. Love ucula kahle nje. Ngenye manje yo. Kadlala ngishaya ibhesi mina. Eyavalwa. I'm shy waso. Mele ndrethe ku-compilation i-best of Shall We Sing. Let me know in the comment section uma ufuna ukuthi ndrethe kuyona. Yo. Ade sibona kwi-intro. Boss lady. Ay. It's like, sometimes bengiyibuze uma laba beyigangaza phansi ngezinga. Izinga abafethu azibi buhlungu. Uma fethu ulovo sena play let me know in the comment section. Uthi nje fethu mase ugquma usohlala phansi ngezinga mase kuthiwa sebanye mase besho igama la beshaya izandla behlapha sitheni andile yabo something like that, like azibi buhlungu ngezinga fethu. Abangeke hayi mina ngiyiboni nje ngixuma ngihlala phansi. Babe. Yasekuplanile. Enamajidi. Sebeyazi ukuthi angikwazi ukuqabula. Hawu. Wena batshela ukuthi ukwazi ukuqabula? Batshene yangephutha babe. Isikhathi sehotel. Sahamba saya eklabhini. Kala kathatha utshwala. Saphuza. Sadawa. We amanga kombelo ulo Skeleton king of lies. Ngibuye ngikhohle mfethu. Skeleton. Awusoyikhipha zonke manje indaba zethu. Ngiyaxolisa amajidi. Kodwa Iqiniso. Waphuza nomshayi? Hayi no. Waphuza umshayi. Babe. Engifuna ukutshena kona ukuthi singekwazi ukuqabula. Siqabulana. Manje siqabulana khona la? Hayi kinkinga. Siqabulana khona la. Imali. Unana asabuzi ngani ukuthi ufunde kuba uqabula. Wathi mhlawumbe ufunda ukuqabula koLova. OLova mase bamtshela bathi hey usuyakwazi shithi Skeleton meqabulana no ngadala afethe. Yeah. Like bafethu, like I wonder like umzali walezi ngane futhi like bathini mase bebu kiss nsuya. Like sengayibuzela nje nami. Angikho against bona. Wow. Chenile. Ufunde kubani? Ufundisile umshakazi. Ay, afethu. Mbona lo confused kanja. Awushaya. Ngiasumile vele ngithembisa ukuthi le video mengakayiboni. Ngiasumile thintule mfethu. Fundisa umshayi waso. Sengikazi ukushaya isimuji. Ngenxa umshayi waso.
Wekwenzakalani Qondile? Ayike Nkosinathi mfethu yimo mfethu. Okay. Vele ngasumile okay lapho phone. Mina mengisho is a joke yabo. Kodwa nalento ukuthi nayo Nkosinathi uyibhalile. It make it ithi nami ngabe script writer bafethu. I don't know, you tell me. Siyacela ukuchaza ukuthi ngifisa kanjani. Chaza njani? Faka kodwa. Awu! Vele compilation mfethu. Ish. Hawu kanjalo nje to. Kumele ngiyithole le episode. Uma wazi ukuthi episode ba season ba play le minonda comment section. Ngifuna ukuyi-reacta kuyona yonke. Noma besanu ilink kwama comment, ulink yona ivideo mina ngizo-reacta kuyona. Ngiyacela mfethu kumele ngiyi-react kule episode. Siyahlekile. Really? Kalula kanje pho. Yazini, athi ngamosha isikhathi. Hawu. Thank you. Hawu. Wanikela yena ngesihlevu sakhe. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 Wabale sabe China nje. My Toyota Supra MK4. Sezomlanda ngemoto. Akekho ufuna ukugibela imoto yami. Hayi intsha. Hamba ngepolo. Odaba bamaphola. Abalanda bonke. Hey mshana mncane nje useyighost. Dlala mshana bathathe boy. Take them. Hey babe, awona amantombazana okuthanda abafana abahamba emoto. Qala eli. Ayikami skeleton. Nakho nje unayo imoto kodwa mina ngithanda. Phela washo ukuthi wena Yedlala hawu. na baby ngiyazoba nayo imoto masimdala. Manje distance yani. Mfano emotional kanje dog. Kumele mfethu yabo. Ube naleyo nje uma umjini. Awu. Mfethu yabo la ni actor kakhulu like kuyabonakala ukuthi na act. Sometimes uma actor aniyenze mhlawumbe mfethu into mfethu ibuke realistic ngithola. Bese ngiyasiyazi ukuthi niya-actor vele niyazi ukuthi actor for entertainment okay sure phela sometimes kumele kube realistic okay amele kube realistic but If you are enjoying my reaction, please don't forget to hit the like and subscribe button. kube naleyo Athi ngikhala. Khona. No look inja we Adlala ngiyakhombona le episode Skeleton, awukari ngani? Skeleton sithwala ngempela. Nayive into yakhosta baba mina mindothinta mshana nami ngithi prara khathi sishone Limpopo yadlala Ngacasuka.
I'm Oh, not le willing man to to man. offend you. Awuyini manje? Walokho uchaza. Ufuna ukuthini? Ukuthi angazi ngizoyibeka kanjani lento baby. Khuluma skeleton. Ibeke nje ngalokho Okay, idonsisa mfethu. Ever since ugundile, I feel like mongibuka mina nawe sibukana man to man. Uyu, Mina ngeke lo ngishaye intombi Ngicamba yami. bomfana wami. Next time usifake enyameni qhubu. Ungijoye igama mina. how babe. Singaze ungigeje ngeqhubu. Nenkinga mina. Next time nginqa iqhubu. Ekuyona shot leya. Shaya lento ngempama njalo. Sipapa ngisapho slate. Nento emesiyilungisa. Yini leyo? Bebasa ngisami ngempela ke manje. Into engizoyithini? Shaya impama mfethu. Kanjani? Hayibo. Engikhomboli nje le episode. Abasanelanga yini isibalo sabantu abadlula efini abasanelanga yini isibalo sabantu Huh? abadlula What is going on here? sidinga abantu abadala umnyama hlangana umnyama hlangana cela befuthi asikhuleke asigelela ushwele kusomanda asiziphahle Alafu baba ezomhleka manje. No offense kodwa nami ezomhleka mfethu ayibu. Esho le dole ngimbuka nami ezomhleka. Bangibawa laba mase bedansa becijisa umlomo. Ay. Skeleton. 100 peg inja. Ay. Boss. Bangin. Hey. Talali. DJ Namasi. Hayi, yabona ukuthi wayesufile. Yo imbongqondo. Sengifikile. Hayi ngiyabona impela usufile. Sengifikile impela. Manje. Hayi ngiyabonga usufile. Ngce. Ayiblazi yabasela lento mfethu uthatha uyazi anta mfethu uthishu la mfethu uyabuka mfethu like what the heck mfethu ngaqhubeka mfethu udlula check abanye abantu uthi atsa ngiyazi wena mfethu umile ma mfethu abani nanokuthi ufihla noma ungafiki yo yabasela lento uthisha bayenzayo lapho besayina mecela isikhathi eside vele mina ngihlalela phambili so uhle usujayele kuma emuva mase ngishaya igoat yamxosha
Yeah, she goat. Yeah, she goat. Bethi imbuzi bethi abantu bayishaya indlela ezihlukile bethi mina ngikwazi nje ukushaya imbuzi. Yo. Sibelile. Angangitshela 2 minutes wonke bazobe beveza kanje. Ngantsi 2 minutes wonke. Haki. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and smack the like button, smack the subscribe button.